usihole uNkulunkulu wethu sakhe usilungise usikhondise usiphakamise uNkulunkulu wethu omuhle kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngicela ungivulele uFirst Peter chapter 2. Sifuna sibuke lezi inhlupheko ngoba kuyingozi ukuba ilila ungazi ukuthi kule inhlupheko nawe zakho nje zimisele wena. Hallelujah. Ezozenza ukuthi uma usufikelwa yikona ungadikibali ungafoneli umuntu kodwa udubise uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu wethu bazalwane uthembekile. First Peter chapter 2 ungifundele sisi from verse 19 20 mhlambe 21. Kodwa nje khona into sizoqinisana bazalwane ukuze emsebenzini kaNkulunkulu sihambe ngokufanele. Hallelujah. Verse 19. Ngokuba kuyabongeka lokho uma umuntu ngenxa kanembeza kaNkulunkulu ethwala izinsizi ehlushwa ngokungafanele. Ethwala izinsizi ehlushwa ngokungafanele. Lento iza kuwena kodwa akufanele ngoba wenza kalutho. Kodwa ngenxa kaKristu, ngenxa kaKristu Jesu umele. Bese ithi uNkulunkulu njani ke ngalokho? Verse 20. Ngokuba kulundumo luni uma libekezela lishaywa lapho lonile na. Kepha uma libekezela lapho lenze okuhle lihlushwa lokho kuyabongeka kuNkulunkulu. Kuyabongeka nje uNkulunkulu umzalwane ehlushwa izinto zikaNkulunkulu. Ngoba kulundumo luni uhlushwa ngoba solile. Hallelujah. So uNkulunkulu uyathokoza uma ebona sihlushwa ngokungafanele. Ukungafanele ukuthi ngizothwala inkinga eyenzekile ngenxa kaKristu. Ngithwaliswa yona kulundumo uNkulunkulu. Cela ungiphindele. Verse 20. Ngokuba kulundumo luni uma libekezela lishaywa lapho lonile na. Kepha uma libekezela lapho lenze okuhle lihlushwa lokho kuyabongeka kuNkulunkulu. Uma nje sihlushwa senze okuhle uNkulunkulu kuyabongeka. Hallelujah. So umzalwane mangabe ezwa ethwaliswa into engeyona azi ukuthi ngenxa kaKristu fanele azi ukuthi uNkulunkulu hayi bantu uNkulunkulu kuyabongeka. uNkulunkulu uyathokoza uma sehlelwa obubi kodwa singakwenzile ngenxa yakhe uNkulunkulu uyathokoza. Uma uvukelwa abazalwane uNkulunkulu uyathokoza. Inkinga esibhekana nayo ukuthi abazalwane thina sibuye sibafake enhlizweni siyomfaka uKristu. Ungafaka umzalwane enhlizweni, faka uKristu. Ngoba umzalwane umuntu uzovuka ngelanga kufika umuntu umvukele uthi wena umfake enhlizweni. kaNkulunkulu lethe uNkulunkulu futhi bese hamba uNkulunkulu bekhona. Umdedela hamba ngoba uNkulunkulu akacingi lutho. uJesu akancingwanga esiphambanweni. So uma umzalwane sefikelwa la ifuna ngoba umzalwane before aphume ngomnyango akaqala aphume kuba khona izinto esizibona eziwrong azibone yena athi ziwrong zibe zi-right bishop ezenziwayo athi yena kubazalwane zi-wrong ngenxa ngokuthi khona umoya osungenile kuye bese zoshintshisa abanye. Webazalwane ivangeli elikaKristu umuntu omiswa uNkulunkulu umisile. Ngisho uNkulunkulu angangcoba ngaphezulu kwasini apostoli angeke ukwazi ukulingana naye.
esishoyo lutho. Siyathula sibuke sithi ukhona wena usezulwini obona yonke into eyenzeka emhlabeni. Manje singasho kanjani ukuthi awubonwe kaNkulunkulu ngoba ithini esingaboni kodwa uNkulunkulu uyabona. Haleluya. Kuyingozi bazalwane ukuhamba nomuntu kaNkulunkulu ungamethembi. Because la endlini kaNkulunkulu akusiyo ngama-qualification lawa ngaphandle. You can qualify ukuba yinto endlini ngaphandle kodwa endlini kaNkulunkulu khona abantwana bakaNkulunkulu. Asisebenzi ngokuthi udokotela. Udokotela leminyango lapho nabantwana bese bakhona umuntu oyise uNkulunkulu. Asizi ukuhlonipha ngento oyiyo ngaphandle. Sohlonipha ngoba unento kaNkulunkulu. Beyingekho ngeke sihloniphe. Asikwazi ukufika ezweni sihloniphe abantu ngey'nkundla zabo abayizonana endlini kaNkulunkulu. Funa sicabange bese sokhuluma ngawo because we are professional. There is no professional endlini kaNkulunkulu. Khona abantwana bakaNkulunkulu. Sizosebenza into enjalo-ke. We are here to serve. Under uJobe uNkulunkulu umuntu amnisile. Mawufuna ukuhamba nemali yakho hamba nayo. Hamba nemali yakho ushiye uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzoba khona. uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke. uNkulunkulu onamandla wonke. uNkulunkulu yabona ukuvela ekuthatha into engelutho ayenze ephakamize. Mhlawumbe laba abantu banemali. Sibizwa uNkulunkulu bazalwane. Asibizwanga umuntu. So manje ukusikala usibuke ukuthi manje babazalwane ukuhlonishwa emsebenzini wakho is good but la sihlonipha uNkulunkulu. Awukwazi uma kunuka ithuba ukuthi uzibona ngathi ungcono nje ngasemsebenzini. Ama-qualification alahlwa lapha. Ngena umntwana lapha kaNkulunkulu esethi yes master what should I do? Ngenzeni endlini kaNkulunkulu? Iyabuzwa la endlini kaNkulunkulu awuzenzeli kambe into engekho engayazi ubabhishophu uyithathele. Kuba muntu lo wenzayo endlini kaNkulunkulu ngoba ukhona nje umuntu kaNkulunkulu azokhuluma naye. Uma sekushaya isikhathi uNkulunkulu uzokwenza. Uyalindwa noNkulunkulu. Ningamthandazeleli. Yekela uNkulunkulu nomuntu wakho uyazi. Uzoshaya isikhathi kaNkulunkulu ayenze uNkulunkulu lento. Akakhompyutha uNkulunkulu. Akekho wakwaphile khompyutha noNkulunkulu. Awumeje uNkulunkulu njengerula. Umfake imeasurement. Uthi uNkulunkulu ngeke akwazi ukwenza lokho. Because uNkulunkulu ophilayo. Usomani, usomazi. Ungikhona igama lakhe. Uma khona yena uyosusa ababhishophu into engelutho eliphakamize. Ejabulise ezinamandla. uNkulunkulu bazalwane. Nina nithi nafika kanjani la kanti? Ngoba nabizwa uNkulunkulu. Abiza ababhishophu. Yini nasizonela ubabhishophu ezihambela noNkulunkulu wakhe. Solakala lo uNkulunkulu bekajoyina kuye. Musaba ukufuna ezinye izinto ezingale. Ngoba yikho lokho akushoyo kuyikho. Kubuhlungu ukuhamba ne-leadership ebeyijikele endleleni. Suthembile ukuthi ufundile izinto zasendlini kaNkulunkulu bese kufika uSathane. Ngoba khona umuntu okhulayo kanti impanda kanazo. Bafika isikhathi naphela sithathwa umuntu umuze ukhuluma. Ukhuluma izinto ezi-powerful nezimnandi. Check iy'mpande ukuthi zikhona yini.